Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. iKZN izole phambili kwekamatikuletsheni ezothisha ziyamkele imiphumela kanti ingozi yomgwaqo ivale ngehlahla enquthu. Izindaba ze-1 KZN TV sifundelo siyabonga wakadumani nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ubuhanjelwe izinhlaka ezahlukene umcimbi wokwethulwa ngokusemthethweni kwemiphumela yabafundi bakamatikuletsheni bonyaka u2025 e-ICC eThekwini. Isifundazwe iKwaZulu Natal siphume phambili kuleli sasesithola ke u90.6%. Isifundazwe iKwaZulu Natal sibe nezifunda eziningi ezivelwe kuhlu lwezikole eziyishumi kuzwelonke ebeyihamba phambili. Isifunda umkhanya kude siphume isibili kwizikole zikazwelonke. nePinetown nayo ivelile futhi kwizikole eziyishumi ehambe phambili kuzwelonke. Ungqongqoshe uyachaza. Today we'll also celebrate the effort of all those who ensured that we keep our province moving forward regardless of what happened and regardless of our challenges. It is also a very special day for the people of our province, as we have been announced as the best performing province in the country, obtaining overall 90.6%, being positioned number 1 in the country. KwaZulu-Natal is the largest contributor in the National Senior Certificate candidate in the country, and KZN produced more bachelor passes. KZN is number 1 in the country. Undulwankulu wesifundazwe ethula inkulumo yakhe kade iqhubeka lo mcimbi ukumenyezelwa kwale miphumela. Ubonge kakhulu ithimba elisebenza noNgqongqoshe bomnyango kanjalo neCabinet lakhe. Waveza ukuthi bezikhona inkinga enamanje eyisakhona kodwa basazimisele ngokubambisana bengamyekeleli uNgqongqoshe bomnyango. It is now official that KwaZulu-Natal 2025 matric class is rated number 1 in the entire country of the Republic of South Africa. However, it will be dishonest of me if I did not acknowledge that despite this success, serious challenges continue to confront the education sector. While we celebrate progress, we must remain honest about the realities that still affect our schools and learners on a daily basis. One of the persistent challenges remains school infrastructure. Too many learners still attend schools that are overcrowded, under-resourced, or in need of urgent maintenance. These conditions place pressure on both learners and educators and limit the full potential of teaching and learning. We need to zoom in these challenges and engage quite progressively in order to establish some sources of financial support. I wish to thank the private sector and other stakeholders who continue to contribute to the education of our nation. Usekela Ngqongqoshe kumnyango wezemfundo kuzwelonke unxuse ongqongqoshe besifundazwe kwaZulu Natal ekutheni basebenzisane ukuthi isifundazwe sizoqhubeka silokhu sikubalazwe. We appreciate MECs like Uhlomuka abanga complain abanyo MEC, if you go to their space they say, what do you want? This is my space. And in education you cannot operate like that. You need to allow other people to come in. You need to allow partners to come in. You need to allow everybody to come in. So go Tisha from HOD and the entire administration of KwaZulu-Natal, I know your plight better. I know your plight better. And namanje, I'm one person who's asking, niphumelele kanjani? Nifike kanjani la? Ngoba thina sikuthola umthongo ngani? But nina ke nikwazile ukufika la. Kudebo Khosibisi, wezindaba ze-1 KZN TV, ku-channel 261, ngise-ICC eThekwini.
Izinyunyana zothisha esifundazweni KwaZulu-Natal zithi ziyayamukela imiphumela kamatikuletsheni ka-2025. Lokhu-ke kulandela ukuthi isifundazwe KwaZulu-Natal siphume phambili ezweni lonke saqopha indawo yokuqala kwimiphumela kamatikuletsheni ngo-90.6%. Le miphumela kamatikuletsheni ikhuphuke ngo-1.1% umiqhathaniswa-ke neyangonyaka owedlule. Isifundazwe KwaZulu-Natal siqopheke izinga lokuphasa kwamatikuletsheni ka-2025 ngo-90.6%. Lokho kwenze saphuma indawo yokuqala ezweni lonke. Uhulumeni wesifundazwe uthi lokhu kuwufakazi bokusebenza ngokuzikhandla nokuzinikela abafundi, othisha nemindeni esifundazweni sonke. Izinyana zothisha esifundazweni KwaZulu-Natal iNathu neSathu zithi-ke ziyayamukela ke le miphumela. Sihambela phezulu siqoke ama-Crocs sonke ngenxa yale miphumela, sijabulile kakhulu. Into yenza ukuthi sijabule kakhulu, sijabula kuze kube emotional understanding ukuthi kusuka kuphi nalama results. Akukaze kube lula KwaZulu-Natal, bekunzima ngendlela emangalisayo, njengoba sazi ukuthi ama norms and standards imali leke ifuneka kwi department ilethe. Kwaze kwafanele sibe nama picket ngonyaka odlulile, i-stationary kube nama delay abakhona, nazo zonke nje ingqinamba ezikhona. Kodwa esiyaye sikujabulele kakhulu ukuthi othisha bethu bayazimisela and bazimisele, ingakho sinale miphumela nayo esikujabulela kakhulu ukuthi kucreateka ibase eyokuthi noma ngabe inkinga zikhona but i-union ayiqhubeke ixoxe izama ukuxazulula inkinga, othisha bafocuse emaklasini. Ingakho sila sitholele 90.6%. Kulesi sifundazwe isifunda umkhanya kude sona sihambe phambili ngo-93.6%, silandelwa iPantown ngo-92.2%, kuze kuMlazi ngo-92.0%. iNathu ithi le miphumela imvuzo yokusebenza ngokuzikhandla kothisha. Imiphumela kufanele siyicelebrate, kodwa icredit ingayi kwabanye abantu, iye kothisha okuyibona bebesebenza kanzima. Sizokhumbula ukuthi othisha bakaZulu-Natal in particular ibona ebebesebenza ngama-holiday, besebenza ekseni nasemini kanjalo nantambama, i-overtime, bedlulwa ngisho nabantu abasebenza emafemini. Ngoba uma usebenza i-overtime ka-education awuholelwa imali yokuthi it's an overtime allowance. Kodwa uma kwenzekile isikole sangasebenza kahle, ufica ukuthi ulandelwa njengesigebengu ungathi ubulela umuntu. Sibe sazi ukuthi bekunenselelo engakanani kaZulu-Natal. Kodwa sicela ukubonga ikakhulukazi no Premier uBaba Ntuli ekwathi masimemeza ngonyaka odlule esikhala ngokuthi imali azikho ezikoleni. Sihlala naye phansi, waphuma nexazululo, wahlanganisa icabinet lakhe, baphuma nokuthi khona imali encane abazoyifaka ezikoleni. Lezi nyunyana zinxusa uhulumeni uba enze isiqinisekiso ukuba uqeda nya izinkinga ezibhekene nomnyango wezemfundo, ukwenza isiqinisekiso ukuthi ke le miphumela ayiphazamiseki. Kufanele singakhohlwa ukuthi lezi zinkinga zisekhona, ngoba uma sikhohlwa yiloko sizothi masibuyela njengoba ivulwe izikole kusasa bese sithola ukuthi lokho kungase ku-affect imiphumela. Okufunekayo kuthina ukuthi sisustain le miphumela, kodwa izinkinga zilungiswe. Inkinga ke kufanele ilungiswe kanjani? Kufanele kubizwe bonke ama stakeholders ahlale phansi, bese umnyango ukufunda ukuthi ungakufihli ukuthi kuneyinkinga, ngoba babuye bakhiphe i-statement ezithi konke kuhamba kahle, kodwa amaskiphi isurvey yako othisha uthola ukuthi izinto ayihambi kahle. Siwusathu ke siyesenza isurvey la besifuna ukubheka khona ukuthi othisha omkhulu ngokwabo izikole ziready yini ukuthi zingavula ama-gate angavulwa, neminyango futhi ivulwe, but ekubalekile ukuthi kwenzakalani ngaphakathi. Engakusho ukuthi kule survey esiyenzile kuye kwa responda othisha omkhulu ngesikhathi senza i-analysis, othisha omkhulu about 2147, and impendulo zabo zivezile ukuthi u-54%, not just schools but 54% walezi zikole azikho ezingeni lokuthi zivule ngenxa yokuthi i-stationary asikho. Izikole kulendlela bazivuleke ngolesithathu. Ezindaweni ze-1 KZN TV kubiNkosi Mthembu eThekwini. Usizi umndeni wakwaMabuya ekhupha enquthu maphakathi nelikaMthaniya emva kokudlula emhlabeni kwamalunga amahlanu lomndeni engozini yemoto ngekathi-ke libangise eGoli njengoba esuka ke emakhaya kumaholide kaKhisimusi. Lokhu ke kuvele ngesikhathi amakhansela omkhandlu wasenquthu eholwa ke meya eyobhonga ke emswaneni namuhla. Lomndeni uveza ukuthi ke uphathene amakhanda ngalesehlo futhi ke kukude ukuthi ke kusuke emqondweni wabo lokhu ke okwenzekile.
Usizo libhalwe emehlweni emndenini kwaMabuye eNquthu okuthengwe lesine ngeviki ledlule kwadlula amalunga lomndeni amahlanu engozini yemoto. Owalomndeni uSilindile Mabuya uthi laba batholane nengozi yeloli ngesikhathi bebheke eGoli. Abantu abashonile ubhuti wami ongilamayo uSiyabonga Vincent Mabuya bese kuba uJabulile ingane kabhuti wami omdala uJabulile Mloyi. Kube ingane kabhuti wami nalo odlulile emhlabeni uAnathi Mlangeni, kube uNewo wakaMabuye eyakhe futhi ubhuti ingane, bese kuba uQhawe owakhe futhi ubhuti bekuthumbu wakhe badlule boba u5 emhlabeni engozini yemoto eBalfour bebebuyela eGoli ngoba usebenza khona base beshayiswa yitruck yagibela phe kwabo yashaya uzwenki kubo ngendlela abasitshele ngayo ke kwesigamekweni. Uqhube ngokuthi baqemeke ngeqiwani ntwala ngalesehlo njengomndeni. Kunzima kakhulu, angazi nokuthi singathini, sonke nje sisangene la ekhaya. Akekho wazi ukuthi kwenzakaleni, lento nje ayikholakali ngendlela eyenzakale ngayo. Kangakuthi besisuka nabo la sabaphelezela sababeka edrobheni, befika edrobheni bahamba silo sixhumana nabo ngisho sebese full crust saxhumana nabo. Emveni kwalapho ngekhathi zabo 3 to 4 asangabe sisabathola. Kwaze kwawukuthi siyathola ukuthi ke nabavelelwe yingozi. Kanti imeya kaMasipala iNquthu Lindokuhle Shabalala udlulisa amazwi enduduzo waphinda wanxenxa abantu kuba beqaphele emgaqweni. Nezingane zakhe zozini esithi ke sithi dudu emndenini okaMabuye alehlangu lungehliyo kubhlungu kakhulu ngoba phela njengabaholi baseNquthu sesifana nomndeni nomphakathi wonke waseNquthu mawuvelele ukubi nokubhlungu nathi siyathinteka njengabaholi. Sikhuthaza kumphakathi wakithi eNquthu nakuzo indawo zonke nje uma usubuyela emuva eGoli emsebenzini nakwezinye indawo la ubuyela khona nasemgwaqeni nje wonke siyakhuthaza ukuthi ngathi ukushayela kwethu singashayela ngokucophelela sibheke singabi nalo ijubane endleleni sikwazi ukuvikela esihamba nabo nesihlangana nabo nesiphambana nabo nesihambisana kanye nabo emgwaqeni. Uqhube ngokuthi kukhona abazolekelela ngakho ukuze kukwazi ukuthi kufihlwe amalunga lomndeni. Sithumelile ithimba lethu lomkhandla izolo ukuthi alifike lapha ekhaya lizokwazi ukuthi liassesse sonke simo lithole nokuthi ikuphi esizokwazi ukulekelela ngakho. Sinomhlangano ke ozoba kusasa esizobe sibuka ke zonke izinto ukuthi ikuphi esingakulekelela ngakho umndeni, kodwa sesikhulumile nomndeni ukuthi sikhona njengomkhandlu waseNquthu njengabaholi bomphakathi sikhona ukuthi sibalekelele ngakho konke ukwazi ukuthi amathambo abo afihleke ngesizotha. Kubi kuthobeka Dladla izindabeni ze1 KZN TV ngiseNquthu. Unqatshelwe ibheyili uRaymond Gumbi osolwa ngokudlwengula indodakazi yakhe angayizali eneminyaka eyi15 ubudala endaweni yaseCinci kwesakamthethwa ngaphansi kaMasipala waseMfolozi. Lo msolo waboshwa ngemumva kokuthi ezivumele ngokwakhe ukuthi uyidlwengulile ingane nokuyisigameko ke lesi senzeke ngosuku lukaKhisimusi. Lokhu ke noma ke leli icala libe sehlehliselwa ke umhlazi ngama20 kuMasingane walonyaka. Ngomhla ka26 dadewethu ngafonelwa kwathiwa sekudlwengulwa ingane endaweni yaseCinci eWard 11, so ngase ngiphuthuma khona ke mhla ka26 umfowethu lona wavuma ukuthi yebo uyidlwengulile ingane na 15 umfowethu wabathi una 46 mangaphosisi kwathiwa washo ukuthi uyidlwengulile kodwa ke bebevumelene. Ngabe sengibiza amaphoyisa ke waboshwa umfowethu. Kusenjalo umndeni umntwana ubeyisuzama ukulicima icala kangangokuthi ke sebeze bamhambisa umntwana bawumhlalisa kwenye indawo. Laba ke bathi bafuna kwenziwe kulibofuzo oluzothola ukuthi ke umntwana yena akusiyine yini owanomsolwa, njengoba ke izinsolo zithi ke kungenzeka ukuthi ke ingane waqala ukulala nayo isencane njengoba manje iseneminyaka eli15 ubudala. Into esiyitholayo ke manje ukuthi umndeni uma wayingane sebefuna ukusula icala ingane uyibalekisile yayolundi, so kodwa ke sisazama ke ukuthi ingane ibuyiswe and futhi sifuna ukuthi ingane le eyadlwengulwa ngoba inengane sifuna istate
senze sisenzele ukuthi ingane ihambe kuyocheckwa iDNA yengane ukuze sazi ukuthi ingane ekabani noma lo baba wanikwa yona eyakhe ingane okanye yakhe lomdlwengulilo. Lezi igameko ke sezikhathaze kakhulu njengoba ke zibonakala zanda kakhulu emphakathini. Umphakathi uxwayisa ukuba ke ubike ungathuli uvikeleke abasolwa abenza okuba emphakathini. Ibhlungu kakhulu lento ebhekana nezingane ezincane zamantombazana. Sizocela komama bengane bengayi ukukepita nezingane. Bephinde futhi omama bengane mase betholile ukuthi ingane yahlukunyezwa bereport phela emaphoyiseni. Kuhlungu kabi ukuthi ingane incane na 15 akakwazi ukuyithathela inqumo umama ethi ngeke zambophe ngoba lo muntu uyabondla. Ekuhlungu kabi le nto. So besicela ke nje namaphoyisa sembonambe ngizowabonga futhi ngokuthi masiwacela asheshe efika ababopha abantu kuye ukuthi ke bese kuba izinkantolo ke esingeke sazi singesikwazi ukuphikisana nazo bese zenza okunye kodwa nje siyanxusa ukuthi abantu besilisa abayeke ukudlwengula izingane nokuhlukumeza nje abantu. Leli cala lizobuyela enkantolo mhla zingama-20 kuMasingana wayo lenyanga. Estabeni ze1 KZN TV ngingusamkeliswe Nqulunga ngikwambona mbimi. Ake sihlabene nali ikhefu osihlangabeza futhi nezinye masibuya. Asibingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubuka izindaba zethu uyamukela ke nazi ihloko zamba phambili namhlanje. iKZN izole phambili kwekamatikuletsheni ezothisha ziyamukele imiphumela kanti ingozi yomgwaqo ivale ngehlahla enquthu. Lokho khulumela indlunkulu kaZulu umntwana uThulani Zulu uthi ahamba kahle amalungiselelo omkhosi wasesandlwane okungokubungaza ukunqoba kaZulu ebhekene namabutho amangise esandlwane enquthu mhla zingama-20 kuMasingane ngonyaka u1879. Lo mkhosi uzosingathwa mhla zingama-22 kule nyanga esandlwane enquthu. Impi yasesandlwana yayibambene ngehluthu phakathi kwamabutho amangisi namaZulu ngomhla zingama-22 kuMasingana ngonyaka u1879. Lempi eyenzeka esandlwana enquthu yayisentabeni okuyimanje ithathwa njengengcwele esizweni sakwaZulu. Phela kulapho uZulu ahlabana khona waziwa umhlaba wonke ngobuqhawe bakhe njengoba wahlula amangisi kulempi. Kepha engifisa ukuthi ngikusho namhlanje ukuthi masiya lapha emkhosini wasesandlwana ninabohlanga ningabheki ukuthi nje umkhosi masikhuluma ngesilo ucetshwayo kusho ukuthi umlando waso uqala uphelele esandlwana. Cha, inkosi phela nayo yazalwa yakhula kwaba nezigameko njengoba nazi ukuthi khona lapha yake yathathana khona impilwa nomfowabo umbuyazi endonda kusuka. Inkosi futhi kuyazi ukuthi kuningi eyangena kukho kodwa ke emva kwempi yasesandlwane siyazi ukuthi yabanjwa impi inkosi yayoboshwa yayisisiwa lapha eCape Town kodwa yagibelela ePort Danford. Umntwana uThulani Zulu udalule ukuthi indlunkulu isiqedile ngezinhlelo ezizokwendlalela usuku olukhulukazi emlandweni kaZulu. Kodwa futhi ngomhla 16 ngolwesihlanu sisedlinzeni lenkosi cetshwayo lapho siyokhuleka khona ngoba phela kufanele ukuthi masiya kulomsebenzi omkhulu kangaka siyokhuleka edlinzeni. Kuzothi ke ngomhla ka19 ke okuwumsombuluko lapho kuyimbube silo samabandla onke sobe sikhipha ibutho ngoba siyazi ukuthi ngaphambi kuba ilwe impi yasesandlwane inkosi cetshwayo yalikhipha ibutho yalikhipha namaqhawalo onjingwayo kaMahole nabanye izobe ilikhipha ke ibutho ngomhla ka19 bese uthi ngomhla ka20 lizobe selisesandlwane ibutho likhempile umhla ka20 siyathemba ukuthi amakhosi anjengenkosi Masibuko onkosi Ngobese namanye amakhosi bayolemukela ibutho khona lapha esandlwane liyobe likhempile ngomhla ka20 liphinde likhempe ngomhla ka21. Umntwana wasezibendeni uveza ukuthi uhulumeni okumnyango wezobuciko namasiko nehhovisi likaNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal bazoba ingxenye lombungazo okuyothi ngomhla ka22 siphele sonke esandlwane lapho amabutho kwaZulu eyobohelwa isilo samabandla impela kuyobe kuhle kudelile. Uhulumeni wakithi KwaZulu-Natal kakhulukazi umnyango wezobuciko namasiko kanye noNdunankulu wakithi KwaZulu-Natal uhulumeni
ephelezela ke isilo samabandla nesizwe sonke nebutho kuwo lomkhosi omkhulu kangaka esithi ke phelelani izulu zikhona inhlelo ezikahulumeni zikhona inhlelo komasipala ukuthi ke kuzobe kuhleleka kanjani ukuthi onke amabutho abe khona kulomkhosi omkhulu kangaka. Izindabeni ze1 KZN TV kubika uSiphamandla Gumede ngise Richards Bay. Kunxuswa abanikazi bemoto ezithutha izingane zesikole ukuba baqinisekise ukuthi zisesimeni esifanele ukugwema izingozi emgaqweni. Lokhu kudalulwe ngungqongqoshe omnyango wezokuthutha KwaZulu-Natal uSiboniso Duma ngesikhathi beqhubha umkhankaso wokuhlola ezinye zalezi izithuthi eThekwini. Seyigabe ngobuchwepheshe besimanje manje izimoto ezithutha abafundi KwaZulu-Natal obuzokwenza kube lula ukuhlonza lezo ezihlulwe zatholakala zingekho esimeni sokuba ke semgwaqeni. Sesifaka ama-track asifuni ufika silifeyilise ibhasi silikhipha amadiski kodwa uyalibona sesemgaqweni naloko siyavumelana kodwa sicizele nakhona ukuthi okufanele akhokhelwe imali umsebenzi njenge-service provider kufanele banikezwe iy'mali zabo kodwa kufanele nabo bazi ukuthi umsebenzi wesizwe kufanele bawugade uma ehola imali kufanele ingagcini nje iye eziswini kodwa kufanele ihambe iye emsebenzini lo abawukholelwayo lo wenza ukuthi ubeke epletini egcini kosuku ukuthi bakwazi ukusizakala. Siyabonga kakhulu. Zibalelwa ngaphezulu kwa-200 izithuthi zabafundi eseyihloliwe kuze kube manje njengoba ke kubhekwa izinto ezifana nezimvume, amasondo, amabreki kanye ke nokunye okuningi kanti ezingu-63 zitholakele zingekho esimeni. Kuzokhumuleka ukuthi ke ngonyaka owedlule izingozi ezinyantisa igazi ebezithinta lezi zithuthi beyithe chithisaka. Njengoba usibona ngasestation sasemdloti ukuzocheck ethongathi ukuzobheka ukuthi isimo sonke sime kahle amabhasi azohambisa izingane namatekisi asesimweni esikahle. Siyafuna kodwa ukugcizelela ukuthi omalume asikwazi ukubachecka bonke bona ngoba labo esibabheka ilabo esinenkontileka nabo so kodwa ushanela uzohamba obheka kuzona zonke indawo ukwenza sure ukuthi ayikho ingane engafinyelele esikoleni ngenxa ukuthi ayifikanga i-transport ayikho ingane otholda ayikho esikoleni ngoba ayikho i-service yonke indawo kufanele bene service kodwa kufanele bafike esikoleni bephephile. Kusijabulisa kakhulu-ke sasagcizelela ngqongqoshe ukuthi cha iKwaZulu-Natal siyalazi udaba ukuthi uma sekuphindelwe ey'koleni ziba khona iy'ngozi ezenzekayo kungakho nje namhlanje sizobheka ukuthi izithuthi abazohamba ngazo noma amabhasi namatekisi abazosebenzisa asemthethweni futhi azosuka kahle. uDuma ubeke esehalalisela abafundi abebenza umatriculatini ngonyaka ophelile njengoba ke sekungumlando ukuthi isifundazwe iKwaZulu-Natal siphume phambili ngemiphumela emihle kulo lonke elakuleli. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uNtomkhona Mvubu ngeseThekwini. Abazali babantwana ukulindeleke ukuthi bebuyele esikoleni bathi ke kusuke umthwalo emahlombe abo emva kokuba ke ikhansela lendawo la Ward 28 eMhlathuze liqhamuke nohlelo lokusiza abafundi abayikhulu ngezicathula zesikole. Omunye walabazali uQondi Nene uthi ubengazi ukuthi umntwana wakhe uzoqokani njengoba kuzovulwa izikole. Balinganiselwa kuyikhulu abafundi abahlomule ngezicathulo zesikole ngaphansi kohlelo lwekhansela Ward 28 eMhlathuze. Abazali babantwana bazokalisa ukujabula kakhulu ngalolu hlelo kwazise lususe umthwalo emahlombe abo njengoba kuzovulwa isikole. Siyabonga kakhulu kubaba uGumede ngosizo asiphe lona for abantwana okusethula umthwalo especially nje kumina bekunzima kakhulu ukuthi umntwana bezofaka esikoleni ngenxa uniform othi bingaphelele. Siyabonga kakhulu ukhansela, siyacela ukuthi nangelilanga futhi uphinde usilekelele. Sibonge futhi nakulabo abanye abasichasile for izinto zabantwana bethu besikole. Siyabonga kakhulu. Ikhansela kule ward usiphelele Gumede uthi lolu hlelo bahlose ngalo ukusiza labo bazali abangenawo amandla baphinde balekelele intsha ukuba iye esikoleni futhi ingaziboni ihlukile kwabanye abafundi. Sayiqala ukulelela kakhulu emphakathini, umphakathi lo esibonayo kahle ukuthi mhlambe ke abathatha intweni kubona bazokwazi ukuthi abantwana babo namhlanje uma bevuka kusasa beyesikoleni bevuke benayo into yokuqoka enyaweni. Ibaluleke kakhulu le program ka Back to School. Siyafisa ngabe mhlambe senze okuningi but through ukusebenzisana nama sponsors ethu and we hoping ukuthi mhlambe ke next day izoqhubeka ikhule I program yethu ibe khona uniform ecathulo kuphelele nje kube set kuququzeleka abantwana ukuthi abaye esikoleni benayo uniform because siyazi ukuthi abanye uma bengenayo uniform begcina benamahloni bengaconcentrate kakhulu esikoleni. uGumede
ubese enxusa nosomabhizinisi abazimele ubabalekelele kwizinhlelo ezifana nalezi ngenhloso ukubuyisela emphakathini. Ngicatha basike iphethini kuwama sponsors amanye aseqalile already ukuthi abe yiphathi yokulekelela emphakathini because without usebenza ne private sector kubalekile ukuthi private sector ize ugovernment ebekhona seduze so that sibambisane sisonke because ugovernment alone akakwazi ukuthi mhlambe ke kwazi ukulekelela. We know ukuthi mhlambe ke benza ibusiness but part of giving back to the community belekelele kakhulu kosoma business. Inqwabe abantwana nabazali bebetheleke ngobuningi babo kulolu hlelo obelihlanganisa nezinye izihlaka ezidlule isandla. Ezindabeni ze-KZN TV bikuThabani Maphumulo eNgwelizane. Ake siphinde futhi sihlabena nalo elinye ikhefu sihlangabeze nengosi ezomnotho kanjalo nezemidlalo masibuya. Sekubingelela sekwamukela mewukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko esifolosa ngazo namhlanje. iKZN izole phambili kwekamatikuletsheni ezothisha ziyamukele imiphumela kanti ingozi yomgwaqo ivale ngehlahla enquthu. Kuleli qophelo singena sijule engosini ezomnotho. Irandi lakuleli liyo 16 rand 43 cent maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u22 rand 12 cent maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u19 rand 16 cent maliqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide ke lona lingu $4,589.40 i-ounce kuthi uwelo ngahluziwe ube $63.87 umbhongolo. Ake sikubhekele ngosini ezemidlalo. Emva kwesikhathi eside kunokuqagula ngekusasa leyo bengumgadli we-Orbit College uMonapole Saleng ngokubuye adlalele elinye lamaqembu amakhulu kuleli seligcine limsayinisile iqembu leMamelodi Sundowns. Saleng uchithe izinyanga eziyisithupha zonke ebolekiswe i-Orlando Pirates kwi-Orbit kanti ke amasandawane amangaze abaningi emsayinisa ke noma ke ememezela izindaba zokusayinisa lo mdlalo ongaconsi phansi kubalandeli ngenxa ke nje yebhola lakhe elihle futhi elinenkosi phakathi. Ake sikubhekele nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama undlela zimhlophe ngeziguqise bese kuphathele zona namhlanje hlangabeza futhi noma kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivela